asinondaba kami khona into engayithandi nami nganami angiyithandi into zominera manje uthathe intombi zethu ayikhona seyiqedile uminera yazi le ndawo manje nisingiphatha kamanje noma benze ngiyafika manje njalo lokho ngitshela ngominera manje hayi kumele sisukumele indaba hayi mina ngiyithanda ngempela noma ngiyangiyanyise mina le nto hayi manje ngicabanga senze njani mzala hayi mzala mina ngizomgwaza into engizoyenza nje ngizomgwaza nje ngcono ngamgwazeli la ngaphakathi ya ngincose imbambe ngapha ngoba manje asijwayele kuyoba nini futhi ulwa nathi yazi yesibili into ama ithatha manje yesibili soze siqedele intombi hayi ushwela manje Chomo right aduba filiso la indaba ethi ngoba dingekho izona hambile ngifika lapha ekliniki ngafika nga-check yabo uma ngi-check-a ngathola ukuthi ngi-HIV positive mnganami phephisa mngani uyithathephi ne-HIV ngoba phela nawe mngani kodwa ngakukhuza ngendaba yakho kulala nothisha mngani bukusekushayeni sephi kodwa mngani akusikhona ukuphela kwempilo lokho impilo iyaqhubeka mngani uzoba ngcono uphile uzophile kanje nawe lezi nsuku ayisafani nakudala ayisabulali mngani phisa mngani wami okungiyayisayo nje ukuthi akasanginako senami intombazane kodwa-ke kuzobonto ezokwenza namhlanje ngebreak chamela umkhombise vele usijwayela kabi ngenza njani into ethalani ungamqeda shishe kanjalo chamela sazi usijwayela kabi xa usijwayela nje kamela sazi usithinteka uthinta aba-wrong kulokhu ujwayele vele into yakhayenza kodwa uzosibona ukuthi ulamingani sozoqhuba Sabe você me chamar aqui numa cara no bar. Pois eu vou lá. Ao seu final vamos chegar. Mamãe, eu sei. O sana na pena de exame você não sei. Pois eu vou você lá. Então se vejo o outro tadinha, o que me está tadinha lá. Meu cheiro é Mas isso não vou estar dizendo, não sei se os caras já mais outro não tem coisa. Então não posso dizer mais detalhado já mais o outro não tem coisa. O seu conteúdo já mais. Não vou não ter os coisas. Cara, não tem muito a Como? Mas é. Mas é.